Yabo bafowethu uThamara bafowethu ungilemazi lo my friend bese ngiphuke ngisho iflight bafowethu iflight ehambayo bafowethu wangilemazi my friend wangilemazi my friend bafowethu ungilemazi lo my friend bafowethu ubese fana ubaba kimi uThamara bafowethu ngaphuka ngisho iflight ethi ubese fana noShembe usho bazodi hey bafowethu hey babhizi banikela abantu banikelela my friend hawu ukuthi simi isitolo uziya uyeza la oqola abantu ngalengane akese la mbize esela mtsheleni ukuthi ambize umgebe mtsheleni ukuthi ambize umgebe chazi le mali iya ku my friend nanoma yapi yabona webafowethu ngifuna nazi ukuthi umgibe ushayiwe ekhanda ngangeke mina ngisuke ngani ukuthi angenze ivideo ngenzele uThamara uyini uThamara kimi uyini uThamara ubese ubaba kini ubese umama kini hayi kimi nginephakade lami mina nathi nginephakade lami mina yabona nginephakade lami nginephakade lami mina uthiwa yini ngabe ntaThamara wathini baby legaba lakho lapha wasindini anavelu wathi anavelu mina nginayo ivelu la yabo uthi abanavelu ngoba nake yakiveli iqedwe ubani my friend awu ngagahla awugagahla bafana ngeke phela ukuthi ivelu ingaqedwa my friend ebese uzotshela osisi bethu ukuthi abana ngeke leyo video futhi yesa ukuthi angeke ukuthi ivelu ingaqedwa my friend ebese uthi osisi bethu our beloved sisters uthi nangu nosisi wami omunye nangu omunye lapha ya uzothwela abana amavelu eyakho ihambe nomuntu ongamazi ngisho ukuthi wazala kuphi nendawo ngeke ayikho wesifiso Mkhize into ezongibophisa la ayikho neyodwa usho kanjani ukuthi umuntu akana value eyakhe ivelu ihambe no my friend usho kanjani ngempela babethu usho kanjani ukuthi ivelu yomuntu iphelile ivelu yomuntu ayikho ngoba nakho eyakhe ivelu iqedwe my friend bese uyabuya wena uzogahla ingane zakithi ezimnyama uyogahla abatswana uyogahla amapedi uyogahla amavenda uyogahla amazulu uyogahla amaXhosa uthi awana value our beloved sisters eyakhe vele ibeke value where's your value yabona where do you value yabona uthi ingane zakithi ayinama value uthi ingane zakithi ayinama value eyakhe vele iqedwa my friend ohlonya wena angeke uthi wesenama mfethu kungathiwa wena usenamile igama lakho uzelwe ngabazali ngemistake nje owayenzayo yokuthola umntwana bese kuthiwa awusena value udoti loyo nokuthi ke kumnandi ke senamfethu mumbo omhlophe intombi yaphansi le ulundi ngisho kuthiwa awuna value ke unengane yakho yomfana enhle okusalayo ubabuwayo uyi South African ivelu yaqedwa my friend wafika waqedwa my friend ivelu bese kuthiwa ingane zakithi ayina value udoti loyo angeke ukuthi ngathiwa hey kufike kuqedwe ivelu yomuntu my friend bese kuzothiwa ingane zakithi ayina value udoti loyo sinengane bafowethu sinabantu besifazane abanebhadi abadibana nabantu besilisa abazigebengu bethemba ukuthi sengilitholile uthando kanti lutho athola ingane athi ngilitholile uthando ngosami uSibu uzongithanda lutho uSibu amnika ingane. So what do we call that? Those people are losing values. Huh? According to Tamara's theorem. Kusho ukuthi osisi bethu abana value. Oh, ngeke bafowethu.
umuntu atrende ngokuthi athi ingane zakwethu ayinamaveli. Mina ngikhathalele kuthandwa, thandwa yini, angikhathalele kukhonzwa yini, angikhathalele kuncengwa yini. Mina ngifuna nazi ukuthi mangitshela amaqiniso anginidukisi. Angifuni ukudukisa iswe mina. Angisobe ngadukisa iswe mina. Ngitshela iqiniso mina awukwazi ukuthi ingane yakithi ayina value. I-value yakho eqedwe my friend. Ekutshikizisa, ekupostisa, ekufekuzisa into eyingekho ko TikTok. Wayifake ngoku. Ha?